Eh sanibona lapha ekhaya namakhanda amakhulu. Eh umshovo wenkani waba nenkani lo inhlabe ephika kaMambatha sebesulwa amadevana. Umfo waphosa kunyathi ukushishi liza. Ngithi angithinta amakhala nje neziqhwaga ngithinta amakhala iqhwaga. Ngithinta amakhala iqhwaga. Ngise Cape Town lapha engikhona. Cha bafowethu dala ngangigcina. Niyabona nani bafowethu lapha inyanga enkulu lena, inyanga ebomvu njengegazi, inyanga ered. Uyabona? Kusho ukuthi inkulu lenyanga lena. Lenyanga lena ke bafowethu kungahle lapho okhozini kumenyezelwe phela ingoma ezohlukanisa unyaka, njengoba unyaka wagcina nje uhlukaniswe igusha, ihlukaniswa yimina, uyabona, ngiyibhubesi, uyabona. Ngaphinde ngathola umklomelo omkhulu lapha wemoto ethi gym, uyabo. So kwamnandi, hawu, sabonga lokho singumphakathi kwedlula. So bafowethu la ziphumile ingoma bafowethu lapha kumaskandi. Ngikhuluma ngomaskandi la, ngizazokhuluma ngepiano, ngizakhuluma ngomaskandi. Ziphumile ingoma lapha khona olimit lapha uhlala mahala, kube khona ubani, kube khona ayi kube khona uDuma Kahle iphathas abafowethu hit album siyithanda sonke singabaculi nomphakathi, uyabona. Kodwa nakho lapha engikhona ngila uyoncengwa unyoko, uyabona, ngeke nguncenge, uyabona. Nakho lapha engikhona ipheka ipheka ke umfana waseMnambithi, igama lakho Mafikizolo. Umfana nje ovamisile ukuthi axake, uyabona, ushaya ushuni wasehulisa, ufika axaka axake isikhathi esiningi ke ufika axakwe yimina, uyabona. Kodwa nje iminyaka mozomkhumbula kahle nje uzomkhumbula ukuthi hayi uthi uxaka manje kade axaka, uyaxaka. Ushuni nje wasehulisi onyanyisayo, uyabona, ushuni nje onyanyisayo, uyabona. Ma umcula kulula ukuthi umukele ukuthi ibona inkunzi lobu, uyabona. Kodwa abelungu bethu abantu umphakathi uyayithanda ingoma zakhe noma iziloshuni wasehulisi kanje. So ke bafowethu ke ngifuna ukuba lapho nje kuthenini ke makwenzeka nje ukhozi likhiphe i top 10 bafowethu, ivole ivoteleni lengoma, ngeke nguncenge, uyabona, ivoteleni lengoma lena. Ngoba vele mina kulezi zinto zokuhlanganisa unyaka nezindondo niyazi ukuthi ngisuke ngizoprove ipoint nje, ngisuke ngizoprove ipoint nje ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu unamandla futhi uma uphila impilo eyiqiniso njengami kuyafuna ukuthi uma ufika ufike uyenze kakhulu into, uma uyenza uyenze kakhulu bese futhi uyishiya futhi, uyabona. Ngathatha indondo lapha e-record of the year, ngabreak i-record likaSifiso Ncwane, i-record of the year ngicishe uyena kuphela uSifiso Ncwane onayo la e-South Africa. Leyo ndondo inkulu, imi iyaminyana njengesidudla lapha endlini emdletsheni, inkulu, uyabo. Phinde futhi ngahlukanisa unyaka ngathola umklomelo omkhulu wemoto ethi gym, yabo, ngihamba ngayo le moto iPolo, yabo. So bafowethu, hawu, ngathi ngabe kunjani, sale sabalale umthandeni, siyavuka umthandeni, siyalala umthandeni, siyavuka umthandeni. Hayi bo, ngeke phela manje umhobholo loyo. Kuyafuneka ukuthi ke ikakhulukazi vele lento onyaka kwasekuqaleni mina ngivele ngiyithandela bona abafana abafikayo ukuthi beyithathe beyihluthule, ngoba yenza ushintsho umuntu uma sehlukanisa unyaka kanti ubemncane efika njengonto encane, befika bahlukanisa unyaka bangena kwi-industry. So nje into imnandi kakhulu kubantu abafikayo, kodwa bekufanele ngihlukanise ngendlela engihlukanise ngayo ukuze ngihlukanise phakathi kwamasi phakathi kwamasi nenkomazi. Kwenzeka ke kwajabula wonke umuntu. Mawuzo wawusukhona ngaleya minyaka uzokhumbula ekhathi zo Brenda Fassie, ethi ivula indlela uBrenda Fassie noMalaika noma Fikizolo lo bamantombazana. So nje bafowethu ngiyacela ukuthi ke uma kwenzeka nje ukhozi luthi pe, ngoba lo mfana usecelile wazehlisa wakhuluma kahle, washo umfana wathi hayi bhuti umdala uyasivulela isibhaxo, ngicela ungiyeke ngiphefumule. Ngezwa ngidabuka ngoba bambalwa abantu ababa honest kanje. Mafikizolo wabhala wangibhalela umlayezo kubuka lonke izwe, wathi uyacela umfana ukuthi kanje ngayibuka lento ngabe sekuyisono, uyabona, akanikezwe nje unyaka bafowethu clean. Uyabona, nikezwe nje unyaka bese mina vele ku-obvious, yabo, ku-obvious ngoba ngizothi uma ngifika mina ngithi uma ngifika nje phekwe insimbi, ngithatha amatema ami ngiwacule ingoma phekwa lezi insimbi enizaziyo vele, bese kuba isinanqa sodwa. Obvious ke lapho ke kuyoba njalo futhi. Uma kwenzeka kuba khona umuntu oqhamuka manje kulabafana abancane, ngoba noSminov ngathi bayeza, nomenzi baningi bayeza, uyabo, noGatsheni, uGatsheni useza nomsizile, angazi. So nje kodwa nje makhona osibona ngathi wenza kangcono, sophinde sixokize futhi sithi hayi ke ipheya lime nango fana lokuhlanganisa. Kodwa manje ipheya, uyabo, uma fika izolo umfana nje oqondile, abafana aba honest and labafana sengithembe bona kulo shuni wasewulisi, lo shuni wasewulisi lo, ngoba ngiyiboss yawo nje, uyabo. Ngithembe labafana, labafana ngoba kunzima ukuthi kubantu engabafica noma engafika nabo kube khona ozothinta lapho esengithinte khona, or noma ungafika kulabo 30 million esengikubona. Kodwa ke la inkunzi isematholeni kulabafana khona, ungaqhamuka nalento. Yikho nami ke ngithanda ukubasupporta kakhulu nabo bhuti abadala, siyabasupporta ama legend, inhlabathi epapeni, bakhiphile ubhuti somnandi, ubhuti ushwi, ubhuti umkhube, imnandi futhi ingoma yabo, bakhombisa ngempela ukuthi badala kulento, uyabona. Nathi vele sa sathekela kubo ukuthi mhlambe sigcine si kanje, sasibukela kubo njengobhuti abadala, bayibambile nje futhi bayisibonelo esihle nangokuyiphatha kahle, kusebenzisa ijazi lomkhwenyana. Bakhulile obhuti, uyabona nje, bakuneyinsizwa bayizele ihulile manje, bayaphila, bayimqemana nje, bayisibonelo esihle, siyabathanda nobhuti. Kodwa kwamanje sithi mafika izolo ipheya, cha, ipheya njengamanje baningene engomeni yokuhlukanisa unyaka, ngoba mina ngakhipha namanje nakusasa ekuseni nanini. Obvious nginabalandeli abaningi, abalandeli bami bazongithatha bengifaka engomeni yokuhlukanisa unyaka. Sekufanele ube njani manje? Sekuwumhobholo loyo, uyabo bafowethu. Mina ngishesha ngiqede kusesemnandi, isiceva ngisifuni nesidina, uyabona. Siyalala umthandeni, siyavuka umthandeni, for what? Uyabona, asime lapho njengamanje, sithi nje bafika izolo bese kuba khona. Ningakhohlwa i-album emnandi kaDuma Kahle, uDuma Kahle Inkosi iphathaza. Ya bafowethu, ilokho nje uma ungamazi mafika izolo, ngoba kujwayelekile ukuthi abantu abaneyingoma lezi age yabona kanjena ningamazi ebusweni, njengoVan Damme, ibhola abantu babengalazi. Mawufike lo mpompo uthi asambe sobulala uVan Damme, kuthiwa naya umuntu ocula uVan Damme, kanti ibhola. Ngithi ngoba linje nalo mfana naye unje, kodwa kufanele simchaze, eduma abantu bemazi usidehlezana nje, usidehlezanyana nje.